Abuti, say hello to the children. Sanibona bantwana. Today, we're learning about prepositions. Are you ready, kids? Yeah! So how do we say on in isiZulu? Pezu! That's right, pezu. And how do we say under in isiZulu? Ngaphansi! Very good, ngaphansi. And how do we say next to in isiZulu? Eceleni! Very good, eceleni. Now how do we say inside in isiZulu? Ngaphakathi! That's right, ngaphakathi. And how do we say behind in isiZulu? Ngemuva! Very good, ngemuva. So we have pezu, Pezu. Pezu! ngaphansi, Ngaphansi. Ngaphansi! eceleni, Eceleni. Eceleni! ngaphakathi, Ngaphakathi. Ngaphakathi! and ngemuva. Ngemuva. Ngemuva! And now you know the prepositions in isiZulu. Salani kahle.